Ungqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke uBheki Cele uwashayele ihlombe amaphoyisa ase-Eastern Cape ngokulwa nobugebengu ngalesikhathi samaholide kaKhisimusi. UCele ubekhuluma nezinkulungwane zamaphoyisa enkundleni yezemidlalo i-Gelvandale eBhayi njengoba ehlola isimo ezweni lonkana. UCele uthi udlame lwasemakhaya liyakhathaza kakhulu kulesi sifundazwe. Lokhu kuvakashela kwakhe lapha kuyingxenye yomkhankaso wamaholide kaKhisimusi wombutho wamaphoyisa othi zizojika izinto. Kuboshwe abantu abangama-61 ngamacala okuphanga, ukudlwengula kanye nokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. UCele uwashayele ihlombe amaphoyisa akulesi sifundazwe ngokwehlisa isibalo sabantu ababulawayo. Kepha-ke uthe zisephezulu izigameko zodlame oluyamaniswa nobulili, kanti nodlame lwamaqembu emgulukudu yinkinga enkulu. We have put extra resources here in northern areas. We'll continue to formalize that going forward indeed. And I have seen the figures of people that have died. Less, yes, but one person dead is too many. Kusenjalo khathi uCele ekhuluma bekuneqeqebana labantu ebelibhikisha lithi Ungqongqoshe siyabulawa, licele ukuba kutshalwe amaphoyisa athe xaxa kulesi sifundazwe. Our children are dying as young as 5 years old, 2 years old. I just buried my brother-in-law, my baby sister's husband 2 weeks ago, just because he didn't want to slow down for gangsters that want to rob him. Lo mkhankaso wedlulele emgwaqeni onguthela wayeka uN2 nalapho kubanjwe khona izivimba mgwaqo. During this festive period, everyone deserves to feel safe. It's nice and reassuring to know that our safety is a priority. Ungqongqoshe uCele uma esuka lapha uzobhekisa amabombo kwaZulu-Natal kusasa bese edlulela eWestern Cape.